Sanibona, phinde ngibingelele nje namhlanje kalethuma ngalomzuzu. Kuhlezi kwenkulu kethabisayo kubabazeka intokozo ukuthi sihlangane ngezindaba ezinkulu zombuso wezulu, indaba ezimnandi zasekhaya ezulwini, izindaba ezisinikeza intshisekelo, uqozo, ithemba, uthando, ezisinikeza konke okuhle ngaso sonke isikhathi. Bantu baNkulunkulu kufanelekile ukuthi simbonge uJehova umdali wezulu nomhlaba. Kufanelekile ukuthi simbabaze ezintweni zonke ngakho konke asenzela kona, ngoba yena muhle njalo, ngoba yena esibekela njalo, ngoba yena unobubele njalo, ngoba yena ungcwele njalo, ngoba yena ubabazeka njalo, ngoba yena mkhulu uyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke. Ezintweni zonke bantu baNkulunkulu kumele hlezi sibonelela ngoNkulunkulu ukuthi yena uthini. Kumele hlezi sibonelela ngoNkulunkulu ngezinqumo esizithathayo ukuthi yena uyayivumela yini. Kumele hlezi sibonelela ngoNkulunkulu ukuthi yena uyakuthanda yini lokho, njengobaba wethu, njengomzali wethu. Ngoba singazitshela ukuthi siyafunda, siyahlakanipha, senza kahle, kanti umdali wethu ungumzali wethu asenze kahle ngaphambi kobuso bakhe, asenzi ngakho. Siholeleka kokubi kodwa kunokholeleka kokuhle. Ezintweni eziningi bantu baNkulunkulu kubalekile ukuthi ngoba singabantu sikhula, sihamba sifunda ngithi, sihamba sibukela ngithi. That is why uKristu ethi asilinganiseni yena, ethi asifunde kuye. Konke akwenzile senze njengaye, konke akukhandlekile sikukhandlekele ngokufanayo, konke akudelile sikudele ngokufanayo, konke akukhulume ngakho sikugcine ngendlela efanelekile, konke asiyeleze ngakho nathi sigcine sikwenze. Silingise yena ngaso sonke isikhathi, singayifanisi nezwe, singayifanisi nabantu, singayifanisi nezinto esizibonayo zikhona just because zijwayelekile emehlweni ethu, ngoba yonke into iyakwazi ukuthi kuphume ukujwayeleka, yonke into iyakwazi ukuthi isuke, yonke into iyakwazi ukuthi iphele engqondweni yakho. Yebo, if into uzohlala ungayidli mhlasimbe for at least iviki elilodwa, uyakhohlwa iyona, bese kuba wena uqala phansi uphinde ubuyele kuyona, qale phansi uphinde uyenze futhi. Uyalibala ukuthi hayibo, yazi komba umuntu angiphathi mase usiyeke isikhathi eside, izinyanga. Let's say ubukade uyi-addict, uhamba e-rehab, wahlala isikhathi eside ungayenzi leyo nto leyo. Uyakwazi ukuthi ubuyele esimeni ngendlela efanelekile, ungabe usayenza. Kodwa uma wakwazi ukuthi ubuyele khona back to square one, kuqala phansi. But into kumele sihlezi siyazi ukuthi zonke lezi zinto vele ziholwa imimoya, imoya engcolile, imoya engafanelekile, imoya engalungile. Ziholwa imimoya kanjalo. Ilapho khona-ke uthola le energy le egqilazayo ezikufinyelela ekutheni uyenze lento noma ungasathandi. But angikho lapho ngisekuthenini esisekuhloko sithi kade ukwenza nje nawe, kade ukwenza nje nawe. Yazi ukuthi abantu abaningi bayake babe nama mindset ukuthi ngoba into omunye umuntu seke bayenza, nami kumele ngiyenze, nami ngifisa ukuyenza, nami ngicela ungidedele ngiyeke ngiyenze. Bese kuba I think isaga noma isisho athi umntwana, awu ngangingeke ebusheni bakho, ngidedele nami, ngidedele nami ngenza amaphutha njengawe, ngidedele nami ngiphuze njengoba nawe uphuza, ngidedele nami ngifebe njengoba nawe ufebe, ngidedele nami ngigqoke lezi zinto nami ngiqale ngikudele, ngidedele nami. Zimbuza umbuzo owodwa, lo uyiyekile uyiyekeleni? Ohlakaniphile ufunda emaphutheni abanye abantu. Yazi lapha emhlabeni khona into ehlezi ishoda kubantu, okungukuqonda ukuthi konke uzenzela wena, okanye konke okwenzayo umvuzo uza kuwe. Ngisho ngathiwa into encane kangakanani, ngisho kuthiwa ubone ngomuntu uzwe ngaye ukusizile, konke uzenzela wena, ngoba uwena ozovuza ekugcineni. Ngoba ngaleso sikhathi osichithayo usichithela ukuthokozisa unkosikazi wakho, umyeni wakho, uzokhohlwa uNkulunkulu. Nguwe ozovuza ukulahla ngomhla wokuphela. Uthi hawu sengenzela yena nje, Nkosi yami, kumele ajabule phela Nkosi yami, umama nanani.
Nkosi yami usefikile bakithi usuka kude nanani kumele uwe ozovuza. Ngoba uwe osukile wenza into engamele ukuthi uyenze. Let's say wenza isivumelano sokuthi uzozila mhlasimbe izinsuku nje ezisikhombisa. Avela afike Nkosi yami uthandiwe wakho. Afike suka le kude wakuvela wakusurprise ngo-day 3. Akufikele nje zibili boco izinto ezimnandi athi hawu Nkosi yami, hawu bengifisa ukubonga, bengifisa ukwenza ukuthi awavo wangisiza ngento yo1 no2 no3. Bese uthi hawu ngeke ngikwazi ukuthi ngimphoxe. Break fasting yakho. Wenzela yena. Seqedile senidlile usehambile gone fasting. Unguwe osuke wenza isivumelwano noNkulunkulu ukuthi Nkosi ngiza kuwe ngizohlala ebukhoneni bakho. Sekunguwe futhi osusuka ngenxa nguwe oyovuza egcineni. Ayikho into lapha emhlabeni ongathi uyenza uthi uyenzela umuntu. Egcineni kosuku zibuyela kuwe. Usebenzile whole day Nkosi yami bengisebenza bengimsiza usibani kubuyela kuwe ngoba isibusiso siza kuwe. Hawu Nkosi yami yazi ngimbhalelile i-assignment yakhe. Uzovuzana, uzosizakala ngani? Mhlawumbe uzokukhokhela asazi. Yonke into ekhona lapha emhlabeni. It's all about ukuthi uzovuza egcineni kosuku. Ukhethe ungakholwa ngenxa ukuthi umyeni wakhe akamfuni umuntu oya enkonzweni. Athi hayi lapha ekhaya kunomcimbi, lapha ekhaya nani. Hlezi wazi ukuthi ngokuthobela loyo myeni wakho yena. Uthi wenzela yena, hlonipha yena. Uyovuza ukulahla lokazi ulahlwa naye. Ngokuhamba ngokholwa kuye. Ngokuhamba ngokulalela yena kunokulalela udalile. Omunye athi ngenzela ingane yami Nkosi yami ayikho into ayikho yenze njani. Iyayifuna le parts. Ube wazi kahle ukuthi uNkulunkulu uthe singazikhothameli. Wenzela ingane. Uyovuza because wena ulandela ama-spirit laba okungcola. Amaphathi. Self worship. Awusengenzela yona ayazi lutho. Umsebenzi wakho ukuthi ufundise ukuthi iyaza ngithi. Umsebenzi wakho ukuthi iyala ukuthi ngicwa mntanami kumenya amadimoni masenza kanje. Kumenya imimoya masenza kanje. Angcono. Umsebenzi wakho njengomzali ukukwenza lokho. Ungathi wenzela yena ngoba nakhe engazi lutho. Kahle kahle umfundisa into wrong uyazi right ngamasibomo. Uzokwenza njani uzofika umenzisa amaphathi umenzisa mase semdala ukuyikhala umtshela ukuthi be wrong bese kubuza ukuthi pho bungenziselana uma kade wrong. Bese uthini? Bese kubuza ukuthi pho bungenziselana if uNkulunkulu engayithandi lento sonke lesikhathi kade siyenza ngoba wena baba kade wakwazi uzothini? Kungabi nguwe ozobona izinto ezenziwayo bese uyifaka emzini wakho. Ngoba ngiyakuthembisa uzoba nenkinga enkulu kusasa. Uthi wenza into ngoba ubona abantu beyenza. Uthenge izinto ngoba nakho abanye bayayithenga. Fana nalendlela ekwenzeka ngayo emhlabeni abantu babungaze izinto abangazazi. Oncibijane ngesimanga sokuthi bonke abantu bayabungaza. Hayi kumele sijabule phela. Hawu ukuthi uyazi ukuthi kujatshelela ini? Uyazi ukuthi hawu phela bathi Nkosi yami kusuke kuzalwa uJesu hawu usuku lemndeni nani. Uyazi ukuthi kubizwa ama-spirit. Kuyintahla kakhulu futhi yazi kodwa esikhathini samanje siphila kusona ukuthi bonke amaqiniso uNkulunkulu uyawasabalalisa. Bonke amaqiniso uNkulunkulu uyawaveza. Wonke amaqiniso uNkulunkulu usiyakhiphile njengamanje ukuthi abantu bazi ukuthi akusikona akhonzwa mina. If sekwazi ukuthunyela abantu abanjengoBrother Enigma bekwazi ukusho ukuthi leli abandla angikho lapha phumani kule yankonzo. Luyamfundisi wena akakhonzi mina. Luyamfundisi wena uyanilahlekisa. Luyamprofethi wena ukukhuluma amanga. Hayibo phumani lapha. Hayibo ningagqoki ukuthi. Hayibo ningahambi kulezi indlela. Hayibo ningakwenza ukuthi. Hayibo ningakhuluma ukuthi. Hayibo ningakudla ukuthi. Hayibo ningakuthinta ukuthi. Hayibo ningakwenzi u1 no2 no3. Usuke esiza abantu bakho ukuze bathole ukukhanyiseleka. Esiza abantwana bakho ukuze bathole ukuqonda.
esiza abantwana bakhe ukuze bathole ukuthi basindiswe ezintweni eziningi. Amaqiniso esisabalele njengamanje. Incwadi enkulu abantu abayijwayele, incwadi kaHosea 4:6 ukuthi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Kepha ulwazi ululahlile. Ngakho-ke nami ngiyakulahla. Iqhubeka iziphethe kanjalo le ncwadi. Ukuthi uwe ulahlile ulwazi lukaNkulunkulu. Engangakulahla kanjani-ke yena? Ngoba wena ulahlile kwasiqaleni. So bengathi abantu awema asazi lutho nje Nkosi yami, ayikho into engekho manje, amaqiniso wonke asisabalele. And esengqo njengoba enjalo. Ibhluke liyisono. Icici liyisono. Konke isiqondisiwe manje indaba. Ibandla ukuthi phumani kulelo bandla ngoba lizobhubha. Uzokwenza njani? Uzofuna ukuhlala ngenkani? Hayi bo kuthiwa yekani leyo nto leyo ngoba izondimaza. Uzofuna ukuqhubeka nayo ngenkani? Hayi bo yekani ukuthi nokuthi ngoba ku1 no2 no3 ufuna ukuhlala kona ngenkani. Qaphela uyozisola. Ungathi abantu begijima bephuma endlini bephuma bebaleka wena ufuna ukuyongena phakathi uthi phela bangenile nabo nami ngifuna ukuyongena. Kade ukwenza nje nawe. Hloko sethi sisho njalo. Yiko ohlakaniphile efunda emaphutheni abanye abantu. Athi uliyekile ibhluke. Uzwe kuthiwa hayi ngeke nami ngiyaliyeka. Vele lapha emhlabeni ayikho into entsha ngaphansi komthunzi welanga. Okuseke kwaba khona kusazoba khona. Oseke kwenzeka kusazokwenzeka. Osekwabonakala kusangabonakala futhi. Njengoba omunye ethe ehamba kuleya ndlela waqhuzuka wawa, wena hamba ngenye indlela phela. Ungafuni ukuqhuzuka nawe njengesiwula ngoba uzongaqhuzuki nje kuphela wena. Bathi uzolimala kakhulu. Uwe lapho ungabusavuka. Isono abantu baNkulunkulu kusayisono. Futhi sisabulala nanamuhla. Kudala abantu bezenza izono. Kudala abantu benza ungalungile. Sibona ukuthi nempela mabentshontshile baya ejele. Kungani nawe ufuna ukwenza okufanayo? Uyabona ukuthi untshontshiwe uyejele. Ufuna ukuqhubeka kwenza the same thing nawe. Nawe ufuna ukuya khona. Ufuna ukuyobona ukuthi kunjani. Esefike washo ukuthi bafetha kumnandi lapha yana. Bafetha ku1 no2 no3. Ningakwenzi ukuthi nokuthi. Uthi hayi dlala ngathi sifuna ukubona. Kade ukwenza nje nawe. Abanye baze balibeke ngembaba bathi kade nani kwenza ukuthi nokuthi. Kade nani phuza sidedeleni nathi. Sekuyisikhathi sethu. Ekubona kahle umuntu ukuthi useyiyekile. Akakubuzi ngani ukuthi uyiyekeleni lento waye ungasayenzi. Akubuze ukuthi kungani ungasabheni. Ingoba usufundile ukuthi lento iyabulala. Kungathi abantu baya phambili, bayalahla, bashiya zonke izinto ezingenza bangangena embusweni wezulu. Usafuna ukubuyela kuzona. Usafuna uqala phansi. Qala phansi ugqoke. Bayashiya abantu. Bayalahla ububi. Bayalahla zonke izinto. Ungaqaleke maphansi wena ukufune konke lokho. Ungiqaleke maphansi wena ukulangazelele konke lokho. Abantu baya phambili. Abantu bayashisa manje izinto zabo ezingabafaka esihogweni. Wena ekhani yolithenga lelo cici. Abantu bayaqaqa manje upelepele balahla lapha. Wena ekhani usawe bafuna ukubathenga. Bese uthi nawe kade uwafaka nje. Nawe kade uyilukile nje le nto. Nawe kade ukwenza. Hayibo sengikuyekile nje. Kungani ungakuboni lokho njengamanje? Sengikuyekile. Bantu masizifundiseni ukulangazelela nokwamukela iqiniso. Ungalinge wathatha ngokuthi ngoba nakho into yokuthi
sekuyenziwa usibanibani nawe sekumele uyenze. Wena uzovele ungene kulowo mgodi ungaphinde uphume into ezovele yenzeke, ngoba asisazi isikhathi esinaso lapha emhlabeni. Asazi ukuthi siyosiphelela nini. Asazi ukuthi siyofa nini. Asazi uKristu uyobuya nini. Isikhathi sokulahla konke okubi njengamanje. Isikhathi sokulahla yonke inkohliso manje. Isikhathi sokuphenduka. Samukele uKristu njengenkosi nomsindisi. Sikholwe ngokweqiniso. Sisindiswe sibhabhadiswe ngoba umbuso wezulu ususondele. Ukufa kusondele kakhulu. Masibuyeleni enkosini ngokuphelele. Nangokudla. Nangokudela konke. Uma futhi sibona abantu beshiya belahla izinto ezingekho kahle, akungabi yithi ababuyela emgqonyeni bezozilanda ngoba zifanelwe yileyo ndawo. The fact that uyilahlile le nto kusho ukuthi ifanele umgqomo vele. The fact that uyilahlile le nto kusho ukuthi ifanele ukulahlwa. Wena ubuyela emgqomeni. Ulahlile luyathuvi luyathisha esingcolile. Wena ubuyela khona uyayithatha. Ulahlile lesesikete esidabukile. Wena ubuyela khona uyosithatha. Uyilahlile lezayicathulo ebhedayo. Wena ubuyela khona uyayithatha. Uyogqoka ukungcola. Uyogqoka amagciwane. Ngoba zifanele leyo ndawo. I remember nje kunemovie ya-Spider-Man. La khona uSpider-Man ehlalwe idemoni thizeni. Mali mhlele leli demoni leli. Limenzisa izinto eziningi. Limenzisa ukuthi angakhazimulisi noma angenzi izenzo zobuhle, athi izenzo zobubi. Kunokuthi asisize abantu, uyena osedestroy abantu. Because limenzisa izinto ezimbi lize likhuluma. Is it what? Ivenom. So lalithi hleli kuyena leli demoni engalithandi ngoba limenzisa izinto ezingekho right. Lahlala waze wakhetha ukuthi alikhiphe. And ngale nkathi elikhipha kwakhona umunye olithandayo ethi ufuna ukuthi aziphiniselele nani. So ngale nkathi eyilahla yena uSpider-Man lento wena uyayithatha. It was unfortunate ukuthi athi phela leya movie ekhipha leli demoni lasha lo efuna ukungena kulento lo wavele washa kanye nayo. So abantu bayaziyeka zonke izinto. Wena ufuna ukuqhubeka ungene, ufuna ukuyosho uzinikele kusheni kanye nazo. Nkosi nje benani inibusise imisize kakhulu. Nithathe izinqumo eziphusile ngezimpilo zenu. Asisekho isikhathi lapha emhlabeni. Lahla konke manje. Sihambeni sembusweni wezulu ngoba isango lincanyane. Ayingeni inhlobo imithwalo. Uma kukhona osakubambile, uma kukhona osakuthwele, kuzokusinda, uzosala nakho. Kepha uma uza unguwe udela konke, uzofumana ukuphulukiswa nokuphila okuphakade. Ungathathi ukuthi hawu ukwenza nje nawe cha. Kade, underline the word kade. Ube akasakwenzi. Hawa uluka nje wena sitete nathi siluka. The reason why ngasaluki. Uke wangibuza. So abantu baNkulunkulu masiqaphele isiqikele ngaso sonke isikhathi. Ekuthenini zonke izinto ezisalayo mazisale. Konke ububi ongafanelekile makusale. Senzeni intando kaNkulunkulu, sibuyele ebukhoneni bakhe. Sibe ngabahlakaniphile abafunde emaphutheni abantu. Singafuni ukuthi kuba amaphutha ethu nathi, kodwa kube ngowabanye abantu. Ukuze ngaso sonke isikhathi sizosindisa sizithina. Nkosi nje benani, ngibusise kakhulu inisize, inqinise. Nifunde emaphutheni abanye abantu. Bese niyakwazi ukuthi niholele inkosi ekulungeni. Niholele kokufanelekile. Niholele endleleni elungile. Niqine, niqonde, niqaphele. Bese nenza intando kaNkulunkulu. Funde emaphutheni akhe. Yonke into masi ungathathi ukuthi kade kwenza, hayi nami ngizokwenzisa iphuzini cha. Ungalinge. Ngoba ukushiye ngokwazi nangenhloso lakushiyile. Kade hamba kule ndlela akasahambi kuyona ngokwazi nangenhloso. Kade semisa lo yamgaqo akasawusebenzisi ngokwazi nangenhloso.
Ahlale ukhuluma uNkulunkulu sizondle ngezilaka ngaso sonke isikhathi. Kasi nje benani ngibusisi ngiqinise ngiqondise. Cela ngidlulisele lawo umyalezo nakwabanye bathole ukuphulukiswa. Ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Themba, Instagram uLihle Themba Wende Mzobe, kuFacebook uLihle Themba Mzobe. Akhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Inkosi benani manje zephakade. Amen.